udokotela lomncube uyahlehla khona abangilungisile nabangicorrectile laphana egameni yami. Umncwabo-ke lo ngiyanibingelela nje, ngiyanithanda Nkosi yami. Yeyi, birthday yami ihambe kahle kakhulu. Nge-weekend ngivuka nje ngikhathele, so-ke ngijabulela-ke ukuthi nabantu ade bekhona bezobungaza nami bafike kahle, bahambe kahle, kuze kube yimanje angingatholi any report ukuthi khona uphantshelwe yisondo ukubuyela emakhaya. Namanje khona basasele basaphuma basahamba. Ngila-ke endaweni yaseMbabane noma i-JT, la khona izulu lisenzele inhlekelele noma lingenzele inhlekelele khona, kodwa ngenhlanhla bese ngiyiqedile this project. Ngibonga nje nabomiselana ade bengilekelela ekuthini the project ibe yimpumelelo, ekuthini futhi iphumelele. Immediately nje siqeda ibeyiqeda ngalelo langa kwalimala nantsana indlu ingale eceleni yavele yawa phansi, yawa exactly ngo-12 ebusuku yawa phansi. So this project ngisemaphokopheni nami inhloso zami ukuthi this week ngiyiqede, ngizoletha labafundi laba bazongiqedela yona. Okwethu ukusekana, okwethu ukulwa nenhlupheko, okwethu ukusiza wonke umuntu ungabheke inzuzo, ukusiza wonke umuntu ekutheni asiphileni kahle. Into oyenza ukuthi ngenze this project, ngizonda-ke lento le yokuthi mangabe uwumprofeti udumele ngaphandle njenge-generator, kodwa la wena okhona uthothi kuyanetha kukithi-ke la kukithi. So whatever usukuyenzela umuntu lephandle ufuna uyiqale ekhaya, uyiqale endlini, bese kuyaphuma-ke usungenza noma ngayini lephandle. Bese ngibuka nje isonto esingaka, Nkosi yami, uyazi ukuthi iy'ngane eziphume la kule ndlu ebiwa la ngaphandle uzoyithatha nje umfowethu lo, i-crew yami le ibina 4 days ikhona, kodwa ngomusa nangamandla kaNkulunkulu umama ukwazile ukuyiprotecta ney'ngane kade enazo futhi ngaphakathi endlini mayiwa waphinde nazo wayiprotecta. Amandla njalo, amandla kaNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu, ngiphinde-ke ngibonge-ke nomphakathi nje wakhona la endaweni abadingi la eFalbang, if I'm not mistaken, eFalbang especially kunomama la ngaphambi bathi ngamabaso nalapha kaZwane. Ngiyababonga nje kakhulu ekutheni bangisizele iy'ngane ebusuku nangabe izulu lina, iy'nhlekelele nje niyayibona zigcwele all over iy'nhlekelele ayikho. Awuyilanga nesikoleni? Awuyilanga nesikoleni? So yikho-ke la le ndlu le ewile yiyo la iweke nayo ngoba ibisindala phela. Ukudala kuyafuneka ibisindala, hayi ukuthi ingasakhoni ukubamba kahle, kodwa yawa bu. The danger seqeda this project yawa, the day kuphela le project yavele yawa. This week noma kanjani sizoyiqeda, sizoyenza, sizoyilekelela, bazoyipenda, bazoyiplastela nje ngaphakathi nangaphandle, ngoba inhloso yami ukuthi bangene vele sekuphele konke, manje kube ukuthi-ke bangena ngoba sekuwela. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise niphile phela, ngiyanithanda. Bye.